Inkakha yeqembu uTsepo Masilela ijabule ngokuthi iKaizer Chiefs isisayinisa abanye abadlali abahle ukuze basuse umthwalo emahlombe kaCaster Semenya. USemenya usayine inkontileka yeminyaka 2 namakhosi ngemuva kokunqanyulwa kwenkontileka yakhe neMamelodi Sundowns ekupheleni kwesizini edlule. Lo mdlalo odabuke Uruguay ujoyina iKaizer Chiefs ngesikhathi amakhosi ededela abadlali bakudala beSundowns abafana noLeonardo Castro, Khama Billiat noKigen Dolly ngemuva kokuthwala kanzima kuleli qembu laseNaturena. uMasilela ukholelwa ukuthi ngokungafani nabanye abadlali bakudala beSundowns, uSemenya uzokwenza ezibukwayo kwiKaizer Chiefs, kodwa-ke uxwayise ngokuthi ngeke alethe impumelelo eyedwa kumakhosi. Ngiyayithanda indlela iKaizer Chiefs eyenza ngayo ibhizinisi. Bazama ukuthola abadlali abahle eqenjini ukuze basize uCaster Semenya abe ngumdlali ovelele, kodwa ngeke akwazi ukukwenza yedwa, kusho uMasilela. Ebholweni awukwazi ukwenza wedwa, njengoba sizazi izimfanelo zakhe nezinto azilethayo eqenjini nokuthi usenqobe izicoco zeligi neSundowns, kodwa ngiyayithanda indlela abaqhuba ngayo ibhizinisi. Baqinisekisa ukuthi iqembu lonke liqinile, ngeke kube indaba yokugqama nencindezi ibe kuSemenya kuphela ukuthi enze kahle, futhi uma iqembu lingenzi kahle nguSemenya kuphela obekwa icala. Ngiyayithanda indlela abaletha ngayo abafana, ngokubona kwami abangabadlali abahle engeza. uMasilela ukholelwa ukuthi ukufika kukaSemenya eqenjini kuzoqinisa iChiefs kule sizini. Khona manje uMasilela ukwamukela ukusayiniswa kukaNjabulo Blom noBrandley Cross. NgoLwesibili iChiefs imemezela ukuthi uBlom usephinde wajoyina iqembu ebolekiswe ngemuva kokugijima kuSt. Louis City FC yase-United States.